ne-interview nje ngitshela abantu ukuthi kulula ukungena kulento kodwa kunzima ukuphuma. Sathi si live ku Facebook washi angazi noma shuthi kwake isikhathi sakhe sokushintsha. Wathi yabo njengoba ngikhuluma nawe mfethu ngikhathele engingavela umuntu nje athi mandla ngicela ukuyisa rehab. Ngaya ukuthi tshela ukuthi unyaka wesibili esekhaya manje. Hey ngifanele ngikutholele yena nje hayi kumele ungitholelene ngome kubonisa izithombe zakhe. Kumele ungitholelene impela, kumele ungitholelene impela ukubonisa. Siyamdinga lo muntu lo. Siyabadinga abantu abanqobile. 2 years manje ehleli. Mfethu abazali bakhe uyasho ukuthi into eyangihambisa ekhaya akona ukuthi ngase ngiyisigebengu. Ngase ngisaba ukuthi lento esengiqala ukuyidla isizongenza ukuthi ngitshontshele abazali. Ngagcina ngihamba. Yabo? Ngahamba. Futhi echaza istory ukuthi wake watshontsha mfethu bamgwaza unenxeba nje. Bamgwaza ngomtshumentshi wangena webona ukuthi ufuna ukubonisa ewalichaza udaba lakhe mfethu. Udabukise ijeni yakhe yokuqala esaba yabo lo dokotela esifazane Dr. ulokhuzana uDr. ngikhohlela isibongo esingajwayelekile yabo. So le othongathi thatha miso othongathi yabo. Into engayenza sizoba naleyo live ngambhukhela ese respondile kuma comment section Dr. ngicela ukumfaka rehab njengoba esho nje. Ngambhukhela wageza for the first time uthi ukugeza eshaweni ngizwa kusuka izinto uthi ngizizwa ngumuntu mfethu yabo. Istory sakhe abantu abasazi la ku Facebook ufuna ukufunela nje ukutholele yena ngoba into zami ngiyisave la ku Facebook kakhulu. So nje mfethu stories kanjalo but nje ngizama usho kona ukuthi lento oyenzayo mfethu sometimes omunye umuntu angafuna ukuthi yenzeke ngendlela yakhe but mina ngiumuntu onenkani when it comes to my vision ngangumandla. Uzwile ukuthi ufuzuma wakho. This is what the day mesiqeda ukwenza live abantu bacela ukuthi cela ukumupha impahla. Yabo. This was umehluko ongakanani mfethu? Yabo. Uyabona umehluko ongakanani? Esebuye rehab. Awuthi ngivezela umphakathi la. Okay. Hey. Angazi uzobona and phela ngithi abantu bayazi lapha beke babona kufika into umuntu afika washintsha efike yenye into ahamba seyenye into. Isimanga umuntu uvela beyenye into ongayazi. Uyabona I'm telling you mfethu I'm telling you so nje nanokuthi ke siqalile ingxoxo yethu siphakathi insight nanokuthi mfethu nami nginayo i-background encane even though ngenkulu yami yokuba umhambuma. Yabo? Mina make sure uma wami mfethu kwenzeka izinto eziningi ezimbi. And okubhlungu ukuthi ngihlale ngisho mina ngixoxa istory sami akekho umuntu ongama athi sicela kulesi story osixoxayo unamanga. Hlezi ngisixoxa ngithi ngicela oyedwa nje ngoba mesixoxe njengoba ngi-motivational speaker namhlanje abantu bathi ama-motivational speakers hlezi azoba ne-story esidabukisayo nani mina mfethu angifuna uqambela amanga. Mina uma mama wayengifisa ukuthi ngibe yi-scientist uma eshona ngafuna ukwenza i-agriculture ngifunde esikoleni yabo. Drop out ngiyeke esikoleni ngibuyele ngiyeke esikoleni yabona mfethu khona into engihlale ngisho ngitshela abantu yabona uma uhlangana nomuntu noma unenhlanhla yokuba expose kumuntu odinga usizo le-shelter mhlampe oswele sebenzisa lelo thuba mawunako lokufaka uNkulunkulu esikweletini. Ngikhuluma ngami lokho angisho ukuthi sengingcono noma sengi-right. No, it makes sense. Ngibusiswe mina iyothi uNkulunkulu into angibusise ngayo ukuthandwa abantu abawutho lento indlela exakile yabona. You'll be shocked ukuthi mesingavula ifoni yami akekho umuntu mhlambe upresident noPatrice Motsepe eMzansi kubantu abamnyama who are at the top engingathi mangingathiwa sivula ifoni yami ngingayithola icontact yabo because dlehlekisa omamkhize Duduzani yabo to mention a few. Angazi mfethu istory sami sahamba ngalendlela saze safinyelela emehlweni nasemadlebeni abo nakwi-social media. Mina ngisiyeke umuntu ophila impilo efensi mfethu yabo kodwa igama lami liphezulu ukudlula i-status sempilo. But now senginotisile ukuthi abantu sebethanda kakona lokho ukuthi as much as into yami it's viral motivations impilo yami kodwa mebezobuka lo sicelo bamfice yabo eyile yanto leya yokuthi ke manje abantu abakwazi ukuhlanganisa u1 no 1 ukuthi lo muntu lo ordinary ngamdlula endleleni kodwa kwenziwa yini ukuthi abe yigugu kanje kubantu uyabona. So mfethu kuningi
kuningi umuntu adlule kukona so njengoba ushilo ukuthi ufuna sixoxe nje nawe mhlawumbe kuzokwenzeka khona ongazi ngakho yabo ngisho mhlawumbe uzofisa ukwazi mhlawumbe ofisa ukubuzela ababukeli bakho uyayizonto ngoba mina ngaxoxa kushonila no mina bafo kahle even ngisho uqala kwa-MPTV1 njengoba bengishilo off camera mina ngangifuna ukuba nengxoxo ukuthi umuntu olalele alalele ingxoxo kungabi interview yemibuzo sikhuluma nje sixoxe ngoba lento sikhuluma ngayo sikhuluma ngempilo yakhe yangempela asikhandi lutho sometimes makukhulunywa ngempilo yangempela kungakhandwa akubi lula ukuthi ngizohlala nemibuzo ngaphandle ke kwakho ke vele onazo vele izinto ezikhulunywayo yebo le nto le yabo nje makufika iphara la ngizokhuluma nalo ngisuke ngingazi lutho ngizoqala nje ngombukeli nami sizozwa impilo yalowo muntu ngangifuna kube ingxoxo kungabi interview ngamandla ke ababukeli kwagcina kungiphoqa ukuthi ngehlele ngezansi ngilalele bona engilandele bona mina into engikulandele yona ngiyazi ukuthi vele une story ananoma ubani ongathi mayizulu ishintshe impilo yakhe mina ngicela ukusho lokho yabona ngangisahlala eMlazi mfowethu ngihlele emjondolo phakathi ngilalela ukhozi ngakuza ukukhuluma khona ngakhala bafu yabona ababukeli beMPTV1 bayangathi ngumuntu osensitive kanjani akhala mfowethu yezwa akhala mfowethu ubusuku bonke ngicabanga kwasa ngiphethwe ikhanda ngathi hey shuthi umuntu ukhala ngezimo abhekene nazo kunabantu abaphuma ezimene nje ngikhala yini lena ngenza ukuthi futhi mina hlahla ngiappreciate impilo wemfethu ngangivele ngomuntu ovodlayo mina vele umuntu oyisuku mina ngangomuntu vele ophokophelayo kodwa le yanto ifana nopetrol emlilweni kwangivusa kakhulu lento engayilalela ukuthi khona umuntu odlule ezimene nje khona umuntu okhuluma izinto ezinje yini engikhalelayo nginobaba nginomama yonke into kwamanje mangithi ngiyasuka la ngiyekhaya ngizomfica umama mangifuna ubaba ngizoya kuye kunomuntu okukhuluma into enje kodwa mina still ngiyakhala nginazo lezi zinto ngikhalelani uyabona mfethu angise umuntu ofikelwa inyembezi ngisho ukuthi angise umuntu onenyembezi inyembezi zami zaphela kushona uma ukufa angikusabe mekushona umuntu nje abanye abantu mhlawumbe bacabanga ukuthi ngi-insensitive mekushona umuntu mina angazi abanye bathi hayi udinga i-therapist nani mekwathiwa kushona umuntu nje angibuza ubuhlungu because of ubuhlungu esengidlule kubona yazi ukuthi into ethusayo njengoba ngila ku-MPTV1 mina mfethu angiwahamba ama-podcast angifuna uqambela amanga angiwahamba yikho i-podcast oseke wangibona kuyona kodwa uthe uma ungibhalela ngathi for the first time ake ngiye ngoba yini enza ukuthi ngiye ngoba u-interviewer abantu engibabone ngazi ukuthi bawo-nobody bane-story uyabona kulabantu abawo-nobody khona abantu abasemgaqweni akutshela ukuthi mina ngine-degree kodwa manje ngidla idakamizwa yini eyenza ukuthi ngivume ukuza ingenxa yokuthi ngiphuma kwi-background la khona abantu bayayigxeka into abangayazi abantu bayayicriticize into angayazi awuhlala emgaqweni vele ngoba akafuna ukutshelwa hlala emgaqweni akafuna ukuphatheka mfethu ziningi intandane eyihlukunyezwa emndenini yazo ngenxa ukuthi izwi labo lashona mhlawumbe ubaba mhlawumbe umama mina ngazi imndeni esihloniphayo ihamba isonto bayakhonza bamnandi badumisa kodwa mebebuyele emakhaya bayocindezela le yantandane eyodwa mase intandane igcina ithi anginayo ichoice yabo ngoba mengingaxoxela umakhelwane uzothi unamanga njengoba indonga zizinhle kanje behamba ngeemoto ezinhle kanje unamanga wena umuntu agcina athi yazi indaba to ukuthi engizoyenza ngiyaphuma la yayizo into isho mina bhuti ngihlala emzini yabantu mina mekushona uma ngihlala emzini yabantu manje ukuthi wena bungihlala ungalela ngasemlazi abantu abaningi bangazi ukuthi mina ngihlala emlazi emlazi anginalo ngisho ikhaya mina emlazi emlazi ngihlale from 2006 kwaze washaya u2013 ngaziwa mfethu khona emlazi kanti benginganalo ngisho ikhaya bengabe ngihlala emzini yabantu emlazi ngihlale ka D ngihlale ka G ngihlale ka W ngihlale ka K ngihlale ka H emlazi ayikho section engingayazi emlazi ngiyaziwe emlazi yabona nje abantu bathi bengibona bathi awulokishi siye wasemlazi mina khule into ngizalelwe entuzuma mina mekushona uma ngiya ngoba ngithi ngiyofuna umamkhulu emlazi ngafika ngathalana ngabhekana nesambali enye into engifuna ukuyicacisa kubabukeli bakho iqiniso lithi yebo asibakwaleti abantu beyihlobo zethu mesishonelwa abazali kodwa suke sinethemba ngoba into ababayiyona abazali bethu mabesaphila ngazi ukuthi ba abantu yabo ngoba
uyabona khona engihlale ngitshela abantu engicela ukuyitshela ababukeli bakho mawukuthi usekhaya unomzali awubheka indlela abatreata ngayo umzali wakho mekunemicimbi nomzali akabheka indlela abamtreata ngayo mekunemicimbi ukuze abe nomcabango ukuthi mengingashona njengoba mekuhlangene kunomcimbi kube yimini owashiswa amathumbu ezimbuzi kube yimini othunywayo ukuthi angiyobheka izulu kodwa udadewethu bafike ngeemoto ezinkulu ngosuku lomcimbi sebefika nezingane zabo yiswenkile ezami izingane ngoba ngisebenzi zona fanele igijinyiswe ithunywe iphatha amabhiya zidla inkomo yahlinzwa ulandwa inkuni kuthukwa zona ukuthi awubambanga ngani ukuhlinza lezi ezinye zodadewethu ngoba basebenza egoli mayifika ihlala kuma PlayStation ihlala kuma laptop ihlala emafonini emacamereni zivalele zikhuluma isingisi esiphezulu ngifuna ukukutshena lawo ama signs ukuthi wena njengomzali walezo izingane onga afford mawashona izingane zakho izothola i-double pain kulento oyitholayo wena manje nawe ngane i-sign lento ukuthi mawufika evarsity ufunda ungaphiki nabantu abaphuma emakhaya right fundela ukuthi ngifuna ukwakhela uma inxiwa lakhe idli yakhe ukuze aphume kulo yabunzima ukuze azoba nesay bathi izwi lendoda engenamali alizwakali bhuti it's a sign ukuthi umuntu wa creator leso statement umcindezeli ukuthi asingeke ingakho emakhaya ethu ubhuti omdala uma engasebenzi akanalo izwi ngisho emdala kodwa kulalelwa lo omncane uma athi umama wasekhaya noma abazali bathi hayi sesiyolinda kubuye ubhuti omncane egoli sesiyozwa ngayo ngobani uyena osebenzayo ukuhlukumezeka phela mfethu mina ngiye ngithi izinto zokuqala esizilwayo izimpi eziphuma emakhaya yabona uma ngihlangana nomuntu ethi uyisitha sami ngaphandle so sekuyisitha sesibili leso ingakho singenandaba nezinto esihlangana nazo ngaphandle kahle kahle mawubona umuntu edifithekile mawubona umuntu eshayekile emgaqweni ehlulwa yidakamizwa ungacabanga ukuthi uhlulwa yidakamizwa uzama ukubamba ukuphila ngezidakamizwa impi eyamhlula ile yamenza ukuthi ayo bamba ikuphila ngezidakamizwa ungasho ukuthi hayi ziyambulala idakamizwa akabulalwa idakamizwa ubulawa yinto emenza ukuthi wayodla idakamizwa abanye bakutshela ukuthi emndenini mina uma wami wabulawa umuntu wasemndenini manje inkinga ukuthi mesikhuluma lezi zinto lezi sixekwa abantu abangasazi istory sigcina sithula so le nto mina yaci isibindi enginaso sokukhuluma ngayo yonke into abantu baze bathi uzazi kanjani inkinga zethu ngihlala emzini yabantu ngiyibonile leyo nto ngihlala emzini yabantu mina awumetshana ngeke ngahlala komunye umuzi mfowethu ngicela ungayizishi ibongo yabo mengihlala kulomuzi lo bakhonza amadlozi bekhonza amadlozi bakholelwa kakhulu uyinyanga ngitshela utangivusa ngo11 ebusuku beyokwenza omunye umcimbi wokuyogqatsha kuthiwa kuyoqiniswa ngoba bayizitha nomakhelwane ngathi mina ngoba ngiyena wesibongo ngicela ukungayenzi leyo practice ngingahamba ngiyobukela kwathi wakhohlwa it's either mawungaqatshwa kanje lezi zinto lezi izilwana abayithumela la zizohlala zizoshaya wena ngenzisa isiko lakwesinye isibongo ngoba ngicinga ishelter ngafakwe emanzini emfuleni into engakaze ngiyenze ngisho uma esaphila ngoba ngicinga ishelter mase ngiphasa ugrade 11 ngiyofunda ugrade 12 ingane zakhona zawufail ugrade 11 the same makhelwane ingane yakho ngifunda nayo esikoleni wayithumela ukuthi ayingiphi voucher yokuthi ngithenge impahla ngoba ngangena impahla yokugqoka mengipha le voucher instead ukuthi ngithathe le voucher mfethu ngiyothenga into zokugqoka mina ngithatha le voucher ngibuka nayo ngiyothenga ukudla ekhaya ngiyothenga igross masebuza ubaba wakho ukuthi le mali uyithathephi sekuyavela ukuthi ngiphiwe ubaba wamakhelwane angithi angazi bayizitho futhi uhlangene nawo uhlangene nezitho zolethu sesodla ushefu ngawo ngikutshela ukuthi ukudla kwathingiselwa ngesikhwehlela mfethu ebusuku mengithi ngiyadla ngakha kathathu mengikho ke4 kwaphakama isikhwehlela esigreen mfethu ngathuka ngathi hayibo lokudla kunamathe sidla nje sibukela iTV yazi ukuthi uma ucushiwe mfethu kwathiwa wena usukwazi ukuthenga igross ubona ukuthi udle kunamathe kanti ukudla la ekhaya ngoba ithengwe wena manje ngoba ithengwe wena igross ukudla sekunamathe unama choice awu2 cabanga lapho ngiqala ugrade 12 2011 unama choice awu2 it's either uyakudla lokudla or it's either uqasha impahla zami seyifakwe iplastic omnyama ngaleso sikhathi bhuti or isuthatha nazi impahla zakho lapha uphuma uyahamba bhuti ngoba nginantathi mengiphuma manje ngizoyapi and ngizofunda umatric hey at least mengixosha ngine certificate at least yabo manje mengiphuma ngiyapi ngasidla isikhwehlela and leyo nto yangi-affect mfethu njengoba ngihlale ngixoxa ngayo ingoba ngizama ukuyikhipha enhlizweni yami yangishaya bhuti yabona emlazi ka-W ka-W kunesiteshi sesitimela mawuphuma uphumela egaraji lapha yaka left nali isonto leli babu NJ Sithole la kwathi ngobunye ubusuku
ngibuye ngangicula nenye group ekuthiwa Amazing Grace. Yeah, ngiyazi Amazing Grace. Ngibuye late, ngabuya sekhiwe, ngakhiyelwa bhuti. Ngangqonqoza lutho ukuvulelwa. Ngangqonqoza lutho ukuvulelwa. Ngathi ngoba anginayi entitlement yokuthi ngithi kusekhaya. Angiwalk around. Ngayithola ngokho around kuyabanda. So ukuze kushisa umzimba, angihamba i-distance ende. Suka le ka G, ngawalk. Ngathi nginyuka la phansi kwesitimela. Lapha ngihamba ngase Oasis. Yeah. Ngiyalikhohle igama lesi station sesitimela silapha ka W. Mengiphumela khona ngine bridge uphumela emgaqweni ka lapha akuyona Lindo Kuhle. Elindo Kuhle, yes, Yeah. Elindo Kuhle. Mengithi ngiyangena phansi kwebridge kwaqhamuka abafana bebaleka mfethu kanti sebehlukanise umama ophuma esitimeleni. Mememeza lo mama naba bekubamba inkunzi. Kanti la ngaphezulu kunemizi baphuma ababa uthu bephethe ibhanga. So nami ngibalekela ukuthi ngingaze Unembele. thola amachaphazelo. Kanti lapha esontweni laba bu NJ Sithole kune toilet elingaphandle lisakhiwe. Ngivele ngene ngihlale khona. Kanti labo baba laba babonile ukuthi nangomunye engena e-toilet. But ngifuna ukisho lento le ngiyaqala ukisho la kulokhuzana ku Real TV1. Yeah. Angaze ngisho kukhozi into eyenza ukuthi ngisaba ukisho ingenxa yokuthi ngicabangela ama feelings noma imizwa yabalaleli nababukeli. Yeah. Yabo mama ngabheka la ikhanda lami linokugoba kancane la. Yabo ngiyabona babengishaya ngesiduni sesibhambuti. Bangikhahlela to a point ukuthi nganyukelwa isidoda esisodwa. Iseed yabona yahlala ngaphezulu. You understand? Yeah. So mina nginenhlamvu eyodwa enye iyakhuphuka. Yayizwa lento engishoyo. Yakhuphuka. So ngangabhala ku Facebook yami ukuthi ngifuna ingane. Hayi ngoba ngingayifuni okwangempela. Into enza ukuthi ngithi angifuni ngoba ngiyazi ukuthi ngiye ngayenza i-research yokuthi i-fertility iya-reduceka if ama sperms producewa inhlamvu eyodwa. You understand? So ngaba umuntu othi let me not even give myself hope ukuthi ngingaba nomndeni. You understand into engisho? So angikhohlwe nje mhlawumbe mengifuna ukujola ngingajola for fun. But leyo ukuthi ngifuna ukwakha umndeni ngifuna ukudisappoint ingane yabantu mina. Yabo because ngashawa bhuti. But mase kwenzeka sebengilanda bengikudula uthi lo mama hayi akusiye lo bhuti bebebade laba bantu la. Lo bhuti lo mina ngehla la ungibingelelile. Yabo manje senginyuswa ukuthi ngifisa ukuyibonela ngoba isikhwama sinama ID. Bona baloko bebuza bashonepha abangani bakho. Bashonepha bangishaya bhuti. Izinto esho bangishaya. Bashonepha abangani bakho. Mase ethi lo mama akusiyena lo. Bangishiya kanjalo. Yabo egarage ngalandwa abanye abafowethu. Hlezi ngidlula lapha egarage ka left. Ngithi ngizombona lo yabhuti akasasebenzi khona. Ngalandwa abanye abafowethu bangigeza empompini mawufika lapha left la egarage la kudayiswa khona amagwinya la kudayiswa khona into. La nanku upopo omncane eduze kwama toilet. Bangigoqisa khona bhuti. Bangigeza ngikopoza igazi. Bangigeza igazi futhi kubhlungu ngakhambeki. Mhlambe ngahlala lapha ya u3 days. Yabo bangihlalisa nje kwenye into e-background room lapha ya egarage u3 days ngihambeki. Phela bathi esibhedlela. Ngiyasaba isibhedlela mina. Isibhedlela ngagcina ngo2005 kushona uma ukugula uma up until today angikaze ngene esibhedlela. Angikaze. Yabo. So kuyekwenzeke mase ngihamba isikhathi eside yabo mengiwokhile. Angikuthanda ukuwokha isikhathi eside. Mengiwokha isikhathi eside ngiyayizwa engazi ukuthi iyaphuculeka la ngaphambili yabo. So fanele ngiphinde ngiyiphushe. Yabo angiyazi bangiyiphusha iyanga kuphi. Kodwa ngiyeza ukuthi iphushekile yona. Kodwa ila ngaphezulu. Yabo phezulu kwepenis yabo la kuba khona noboya. Ilapho mfethu yabo. So yini enza ukuthi ngisho lento le. Kunezinto mfethu esifanazo ezubhlungu esisaba ukuthi mesingayixoxela abanye abantu angeke bakwazi ukuthi bangazamukela izinto engishoyo. Uqale ukuthi why lo muntu esuccessful kanje kodwa abantwana akabatholi. Why lo muntu esuccessful kanje kodwa akanawo unkosikazi. Why lo muntu esuccessful kanje kodwa umndeni wakhe akawufuni. Kanti kune pain ayithola kudala. Izinto engishoyo. Angakwazi ukuyikhuluma mfowethu. So angazi ngizama ukuya kuleyo nto leyo mfethu ukuthi into eyangenza ukuthi ngicine ngikhethe ukuba i-motivational speaker ukuthi okay let me just speak to people. Mina mfethu rejection ngiyayazi. Rejection ngiyayazi. Yabo. Ngiyayazi rejection
ngizama ukuthi njengoba ngikhuluma nawe ngizibambe kube ngcono in form of an interview ngoba the time umuntu esangibuza ngiyakwazi ukuthi sicela uzibambe because meke ngabreaker into tears it will take me mhlambe a week to get back to my normal self. Yeah, understand and ngisho. Yeah, understand. Yeah. Yabo if mina kusano sisibam phakathi abangathi mangabaxoxisa istory mhlambe I can be broken into pieces. Hence every time ngixoxa istory sami angifuni ukubafaka. Yabo? Futhi nabangifuni ukubaxina ngokuthi abafike leso sikhathi ukuthi abakhulume ngobuhlungu babo. Thina we've been through a lot ibhuti. Yabo? We've been through a lot. Understand? Ngibuke nje abantu bayitshela mhlambe sometimes bayitshela ukuthi bayangazi noma bayazi. I've been through a lot my brother. Uyakholelwa ukuthi uspecial? No, definitely. Reason being because akekho ubuyabe yimi. Uyakholelwa esizulwini sakudala sokuthi amakhosi noma abaholi babebonakala ngokuthi ngezimo abadlula kuzona? Uyazi bhuti mhlambe because mhlawumbe ngicacise lokho. Yeah. I'm a Christian. Yeah. Kodwa izimpi zempilo zingenze inkolo yami enkulu kwaba inkolo yobuntu. I-religion mfethu ngingathanda ukukhuluma ngayo. Yeah. Kodwa i-religion iba divide abantu. Yabo abamnyama. Black people are a powerful nation. Are a powerful race, but many people don't see that these systems were there to dismantle the power within black people. Waqala nokuzwa ukuthi abantu abamnyama bacindezeliwe. Kodwa namhlanje basacindezelwa even though but they still rise kunjalo. You understand? They still rise kunjalo because within them, you understand? Umhlabathi ubrown mfethu angaze kubona umhlabathi omhlophe. Ubrown umhlabathi. Angaze kubona umhlabathi omhlophe. If it was sakhiwe ngomfaniso kaNkulunkulu, uNkulunkulu wathatha ubumba. Meaning that something about yabo mawungayofunda science khona bazokutshela ukuthi kunama breeds yabo kunani nani. Yeah. The original ya leyo nto leyo kuphume kuyona ibreed noma le breed iphume kuyona. Uyabona ukuthi withstands all the circumstances mhlambe weather nani. Umnyama mfethu akalisabi ilanga melishisa kakhulu. Instead umuntu omnyama melishisa kakhulu ilanga lila khona achichima khona kuthiwa yini melanin ila achichima khona umbone ezecobezela. You understand that protection? Yeah, understand and ngisho azachichime because in nature complements a black person. I'm telling you my brother, nature complements a black person. In nature bhuti khuluma ngenature hamba ustudy umuntu omnyama umstudishe nje. No, ngiyazi kakhulu indaba yomuntu omnyama. Nature complements a black person. Ukuze makunethi imvula leli yaphunga lomhlabathi ukuthi ngangitshela ukuthi mina ngedwa uzukhalele ngazi ukuthi leli phunga makunethi imvula because nature complements a black person. But angikho lapho ke ngoba that is not my position to talk about izinto the human race. Na mina ngile yokuthi I'm motivating umuntu onobody. Yabona nje bangikhuluma la ku Real TV1. It's MPTV1. MPTV1. So vele omakhelwane hayi ngomakhelwane umngalo omkakhulu. Yeah, MPTV1. Yeah. Into enza ukuthi ngizokhuluma kanje. Yeah. Ngibuke ama interviews owenzayo. Yeah. Yabona mfowethu noma ngathi u rich kangakanani. At the end of the day la khona lo yamntwana ofisa ukudla. Mina ngibona abantu aba rich belambile within themselves. Ngabona abantu abaphuwa besuthi ngaphakathi. Yini yenza ukuthi abantu abakhipikile bathanda nekudlula u10 years kodwa abantu aba affordayo ukushada bengashadi kungalungi. Abanemali yonke. Yabo mengiphuza amanzi. Futhi umshado akuyona imali. Ayenguye la mfethu. This is my own analogy. Yeah. Siyayixoxela nje. This is my own analogy. Yeah. Sisukile into uNkulunkulu ayifunayo. Safuna ukumchaza uNkulunkulu samkhulumela. Yabo uma ufuna ukwazi uNkulunkulu, yevala yonke into esho abantu. Sit down uye nje olwandle. uNkulunkulu uzokhuluma nawe. Uye party, uNkulunkulu uzokhuluma nawe. Yezinto engishoyo. Ubone melinethi izulu. God will talk to you because uNkulunkulu uqashe kwimvelo yakhe. uNkulunkulu uqashe kwimvelo yakhe. Abantu bathi izulu liphezulu. Yabo? I don't believe that man. I believe ukuthi izulu lila. Consciousness. Yini le ethi mawuzufuna ukuhamba mhlawumbe ebusuku ethi ungayi. Ikhuluma kancane ungayi.
kube khona ekhuluma kakhulu kube khona ekhuluma kancane ungayi ngempela uthi uyezwa kuthiwa la kade uzoya khona kudutshulwa abantu akusiyo yini leyo i supernatural power. That is not God. That is my own analogy. You understand? So ngiye ekuthenini ke ngaphezulu kwengikutshenwa abantu ngoNkulunkulu ngifuna ukunderstand lento engiyiyona so that I can understand uNkulunkulu. Izinto eyishoyo asibuye nje ngizoyixova indaba mfethu. Yeah, hayi usekhaya la mfethu. Asibuye la mfethu. Uyazi ukuthi I've discovered something ukuthi umuntu wayengadalelwe umuthi. Ukudla umuthi, uphuzo i-medication. Ingakho isisho sesingesithi eat your food as medication or as you will eat medication as your food. Ngiyayiphinda. Isisho sithi eat your food as medication or else you will eat medication as your food. Izinto eyishoyo. Now siyayihumushela. Mina ngiyazihlonipha izinyanga. Shiya lezi edlala ngabantu manje. Ngiyazihlonipha izinyanga ngokweyiphiwe zazo, yabo. Ngiyahlonipha amaNazaretha, ngiyahlonipha amaChristians, ngiyahlonipha ama-Islams. Ngoba sonke masisusa i-religion sisusa nama-beliefs ethu sakhiwe into eyodwa, ubuntu. Yini ubuntu? Ubuntu lento yaqala emakhaya kuthiwa kudlulwa ngendle yakhiwe. Ubuntu lento yokuqala kuthiwa emakhaya ngilamela insimi yami ngizokuholela ngethole lenkomo nesithole yabo ukuze nawe izalisane zakho nawe ube umnomzana ukusisela usenge kusasa ungancengi kumina. Ubuntu qala amasonto ayengekho. Umbuzo wami ukuthi njengoba amasonto ayengekho kwakukhonzwa abanye. Buka ngifuna ukubonisa something yobuntu. Abantu uNkulunkulu wayebapanisha abantu avela ngayinisa imvula kube nosomiso. Akekho wayethi umakhelwane othakathayo. Ake babehlangana njengesigodi bethi uNkulunkulu lemvula ayidalile akayiphuzi ngoba yena komi. Yindaba sicishe yona. Ngoba asazi ukuthi senzeni. Asinyukele entabeni siyoshweleza kuNkulunkulu. Sifike sithi inkosi asasoniphi kodwa siyashweleza. Omama bebethi behla intaba inzulu imvula ibalandele. Wemfowethu lapho ngikhuluma into wayizwa mina ngayibona ngamehla ami leyo nto leyo. Yinto engayibona ngamehla ami leyo mina. Leyo ukhuluma ngayo mina. Ogogo mina ngayibona ngamehla ami lento okhuluma ngayo. Ngiyayaza awukhulumi ngento engizwa ngabantu. Behla nayo, hayi behla nayo bafu. Behla nayo bafu ngiyafunga. Behla nayo entabeni imvula. Now iyaphika lento yobuntu. Lento yobuntu uSathane wayengekho kubuntu. Yebo? uSathane wayengekho. Into eyenza ukuthi sibe la manje. They are dividing us for power. Yabo? Systems. Any system that is there, that is engenabo ubuntu phakathi, izo divide umuntu ukuze yama ngilinganisa lento eyodwa. EBhayibhelini akukho la kuthiwa khona uNkulunkulu masekhuluma nomuntu ukuthi konke lokhu kubuse. uNkulunkulu iyodwa into umuntu angamnika ukuthi akayenze ukubusa omunye umuntu. Mangukuthi ngirong sebezongicorrect. Kodwa ngale nkathi athi kule ya 7 days esedala umuntu ukuthi ngikubekela emhlaba zalana nande nibusa umhlaba akashonga ukuthi kubusa nani. Because there is a difference between a leader and a ruler. A leader is somebody who is leading people on that specific task. But akasiyena i-ruler yakhe. Awusiyena umbusi ngoba usuthatha indawo kubo uNkulunkulu. Umbusa kanjani umuntu ongamdalanga? Now ayisilinganise nje. Abamhlophe bafuna ukubusa abamnyama. But ngoba ayifakwanga kumuntu into yokubusa omunye umuntu. Ingakho kuba nama world war. Ingakho kuba nezimpi zomhlaba. Ingakho abantu bexabana. That is why ekhaya ukuthi kuthiwa ayibusi esibayeni esodwa inkunzi ezimbili. Why? Ngoba umuntu akadalelwa ngokubusa omunye umuntu. Ayizonto ngisho. Ingakho mawukuthi ngowa kaMncube ingane yami yomfana mayisifika esigabeni sokuthi isikwazi ukuthi izalisa abantwana ibe nabantwana nanaseyindoda. Ngoba ngidalwa ngokubusa isikhathi sokuthi as a leader ngoba mengubaba wengane yami ngu-leader wakhe umholi wakhe umfana wami. Siyafika isikhathi sokuthi naye akayohola ngoba unikwa uNkulunkulu naye imandate ukuthi nawe hamba uyobusa umhlaba. Yayizonto eyishoyo. So manje iqale la ukuthi once ufuna ukubusa umuntu uyamlimitha umuntu ngokudalwa kwakho uNkulunkulu ngoba uzombusa ngalokho oyikona kanti uNkulunkulu umdalelo kwayikona. But leader yakwazi ukuthi i-unleash potential yomuntu kuyena. That is why we need leaders. We don't need dictators because dictators they dictate us to be like them
but leaders, a great leader is somebody who is able to unleash a potential of somebody. I-leader yangempela iyakwazi ukwenza usithole ukuthi ubani, but i-dictator ifuna ufane njengayo. If you are leading people, you want them to be like you are not a leader. So engizama ukusho ngoba ngixova lezi indaba mfethu. I-journey le ngiyibone ngokuhamba ngihlala emzini yabantu. Ngiyanothisa mina. Uyazi ukuthi everything is a lesson. Connecting ecosystem. Yabona uNkulunkulu udale iapula. Into ayinika wena ukuthi this is my blessings to you. My blessing to you. Kodwa mawulidla iapula ufika kule part ongakwazi ukuyihlafuna ongakwazi ukuyidla. Ngoba vele impilo injalo. Konke uNkulunkulu akunika kona akufanele ukudle konke. Okunye kufanele ukubuyisele kuyena. Yazi into okunye kufanele ukubuyisele kuyena. Ingakho iapula linenhlamvu ngaphakathi. Iapula liphuma emhlabathini. Mawusulidle waliqeda lezi inhlamvu eziphuma eapuleni zibuyisela emhlabathini ukuze zikunike lento oyidlile. Manje abanye abantu bathi indaba ngingabusiseki ingoba uNkulunkulu ukunike konke wase wadla nokwakhe kulo ngakunike kona wadla ngisho imbewu. Asibuye niki mina ngisizwa abantu abahlukahlukene. Ngiyababonga abantu abangithatha ngingayilutho ngihlala emzini yabo. Ngiyababonga nabantwana abangamukela njengomunye wabo emzini yasemakubo. You understand and short. I never knew ukuthi I will be this fellow that I am namhlanje. Wawukhandwa ngangikhandwa anginayo imali nginabantu kodwa ngicabanga ukuthi kulabantu engahlala emzini yabo ukhona ngathi uswela ukusebenza ngazana nabantu aba-own ama-companies amakhulu. Izinto engisho kuyikona ukuthi vele akekho seke weza wathi sicela ngicela umsebenzi because I believe ba right ngokwe-level yabo. Izinto engisho nanokuthi futhi phela babangisize bayangikweleta yabo. So ngizama ukuya kule point yokuthi lithi isisho lithatha semsamo lembeke eminyango lithatha semnyango lembeke emsamo ungama-undermine nomuntu just because uyibona ukuthi ungaphezulu kwakhe. Ungamthathi kancane umuntu njoba ucabanga ukuthi yabona into engiyifunde ngamaphara la ohlala wa-interviewer la amaphara ngisho ngathiwa zezokubamba mawusmart mina ngismartic into enza ukuthi ahluleke ukungibamba inkunzi njalo amaphara vele kumele kubona uzopaka into yokuqala lizokucela imali linike lizocela u2 my brother vele ulinike u10 rand mfethu nanku u10 rand uyabulele ungakaliniki uba igama lakho mfethu ngiyahlonipha ngiyakholelwa kuwena around la lizovuma around uhlala nobala hayi ngikade nabafethu sekusho lona kuqala kodwa hayikhululeka mfethu uyabuya ngithi hayi ngiyabuya mfethu hayi awulambanga hayi mfethu ngiyalambile nanku u10 rand ngizobuya kuphathela isingo useyaxoxela abanye abantu udalelani bafethu khona umuntu ophila mhlawumbe omunye uzoyenza ukuthi athathe advantage ye-kindness yakho kusiza nokulahlekelwa u50 rand kunokulahlekelwa i-laptop ngaphakathi emotweni uqhakezela imoto. Angithi le yanto leya yokuthi uNkulunkulu ukubusisile kodwa leyasidi uNkulunkulu angayifuna ngenkani yabo. So meaning that ngigcine ijule kanje ngigcine sengazana namaphara amaningi elinye lawo laze layicela isicelo angisafuna unginika imali yesinko mengingathola umuntu ongangise rehab ngaba right lino 2 years manje lihlala ekhaya uMandla Mthimuni uno 2 years mina imoto yami mina ngiyipaka emaparking ngaphandle ngoba ngiyakwazi ukucommunicate mina angithi ubuntu mfethu ubuntu inkonzo inkolo yomuntu omnyama ubuntu inkolo yomuntu omnyama you understand ukuthi ungangibona ngapha nge-Range Rover kodwa it doesn't define me so mina ngiyafana nawe yabona. So I think into enza ukuthi ngikwazi ukuhlala nabantu aba top ngizosho njalo it is because nabo bakwazi ukubona lobubuntu ukuthi this person yabona mfethu empilweni into esiyidingayo sidinga abantu abathi ngiyambona ukuthi uyaphila kodwa uma engathola u1 no2 no3 angaphila kakhulu you understand manje into esishayo yazini uma uhamba la emgaqweni ku-West Street ubona iphara uyanyanya kanti awazi ukuthi nengane yakho ingafakwa uma awumtshela la empilweni kunabantu abazizonda to a point yokuthi ngoba bakwazi ukulwa nathi basinqobe bazama indlela yokuthi impi bayilethe einganeni zethu usathana mengakwazi ukubamba ngeingane zakho uxakeke ukuthi ingane yakho inayo yonke into kodwa isihlala nabantu wena obathi othabana lutho kanti ukhona oyedwa nje othe nje mina ngibhemisele lo yangane le lo yanje iwunga angithanda ukubhema ugwayi singenza kanjani sivuthulele lemvuthu lo ugwayi
and bazobhema kanye phakathi babhema kanye phakathi so sebezojajuliswa ukuthi sikubona ufa uphila ngokuthi ingane yakho awazi mayisiza ngani wathi nani inhloso ukubona ungakujabulile ingakho uma ubusiswa bagada abantu obreaka kubona yabona sinenkinga ukuthi asisakwazi ukuposta ngokuthi ngithenga amateka amasha hayi ngoba bengekho abantu abazokushayela ihlombe inkinga abantu bazamile ukuphumelela bahluleka into enzo esebenza manje sebefuna ukuthi wonke umuntu afane nabo yabo ku social media kugcwele abantu abafisa impumelelo le abayibona kuthina inkinga ukuthi instead ukuthi beze bazosibuza senze njani bacasulwe ukuthi instead ongabe sifana nabo sibayi lento ababefisa ukuba yiyo so instead ukuthi bazama indlela yokubabuza ukuthi wenze kanjani bazama indlela yokuthi sifane nabo emva kwamagama athi siyombona uyofikaphi exactly yazi usathinta leyo ukuthi uzothi uyabreaka kanti khona abazofuna ukubamba ingane yakho uthi omunye umfana wayefikile lapha ngathi ngihamba nomama kuqhamuka amaphara evali windi ebipha engazi ukuthi already sengiqalile wonke uyayibona manje lento uthi ibhlungu kanjani already usuhamba nepharodwa uvalela lamaphara ngaphandle usuyivalela nalo la asikhuluma iqiniso ke mfethu enye into enginotisile nansi toqala engicabanga ukuthi ibasic fundamental mina I think ngumphumela wamazwi amawami mina mina mama ehluphekela mfethu bayiphathanisa impilo kodwa mama ayikhuluma kumina ngathi ukukhuluma nenkosi and my son I see you in your mansion wayeza khuluma mina ngisangithatha yeke umlungu wayesebenza kuyena ePine Town eseqalile ukusebenza emakitchen ngoba ngangihlakaniphile ngisemncane angangikwazi uku-expressa in English my son I see a king in you I want you to be a scientist ngoba ingane yomlungu wakhe yayi-scientist I want you to be a scientist I see you solving the world's problems angithi izinto eyishoyo now I'm a scientist of life I'm a scientist of life because I'm able to bring problems to bring solutions to problems that even qualified people can never be able to solve. Mina mfethu kuyofika umuntu ethi sengimoshe imali kuma psychologist. How much do you charge for a session? Ngithi ngicela ungipha nje imali e-airtime khona sizoxoxa. Within a space of 3 days umuntu abuye esethi sicela I've got a solution. After so many months, so many years ngizama ukulungisa inkinga yami ingalungi. Now, I think ke into yokuqala abazali fanele bayenze einganeni zabo. Khuluma isibusiso. Isibusiso esiphume eqala ngisho lento mfethu. Isibusiso esiphume eqala asoze saficwa isiqalekiso esiphume ngamuva yabona njengoba ngihlangane nawe namhlanje sohlukana masuthi ayibhuti wami uNkulunkulu akubusise mengihlangana nawe 3 years to come sesingasazwani mawuthi wena uNkulunkulu ngathi ngaqalekisa leso siqalekisa asinawo amandla utshalile asinawo amandla okufica isibusiso wasikhipha isibusiso sakho sangenza ngahlala nabakhosi so mawuthi angiqalekiswe shothi ufakela isiqalekiso i-challenge ukuthi asigijime kakhulu kodwa sizoze sayikhava now abazali sebayiyeka instead now abadays abazali bona abakhuluma isiqalekiso einganeni zabo abazali ezinto engishoyo yibo abakhuluma isiqalekiso einganeni zabo khuluma isibusise enganeni yakho ngisho uhlupheka khuluma okuhle enganeni yakho ngisho uhlupheka ngoba amagama anamandla okuhlenga ingane yakho and bathi i-law of attraction isebenza kakhulu ma u-tense yabona uhluphekeni bese kukhuluma ukuphila futhi izwa ngami futhi izwa yabo mina ngiyengibeze nje abantu abakholwayo bathi abantu abangamadlozi amadlozi asikhonza amadlozi amademoni nani let me clarify this ufuna ukuyiclarify lento le umuntu umoya and umoya ufi like it or not umoya spirit or soul spirit moya ufi mfethu you like it or not angifuni ukuba religious or biblical but into yakhulunywa uma wami I believe ukuthi iyangisebenzela I believe ngoba it's lento if wena uthi shuthi ngumuntu okhonza amadlozi but wena uyakholelwa into esho umfundisi wakho what is the difference ngoba nayo uzohamba izinto esho uzohamba emhlabeni umfundisi so if uyakholwa ukuthi lesasibusi sasikhuluma esaphila isona sikusebenzelayo awukhonza amadlozi nawe mawunjani because ubambe le yanto eyashiwa le amoya lesi spirit lesi you understand into ngisho so ngiyaphi ngalento engiyikhuluma mfethu ngiya ekuthenini umzali noma ngathi ingane yakhe seyidla idakamizwa akasikhuluma isibusiso kunjalo akasikhuluma isibusiso ngoba wazi uhlengwa emapha amagama ingane yakho
awazi yohle ngamapha so ngithi mina ngicabanga ukuthi ngila ngikhona ngenxa yamagama akhulunywa uma wami yabona washiya watshalile aseba isihlahla esingeke sawiswa umuntu ukuthi I see you being a solution to the world's problem mina ngibuya even ku Steve Harvey eChicago ngibuya ku Istanbul ngibuya in different places ngemotivation angisebenzi indawo mina bhuti and yabona angazi ungitshena kodwa njengoba kunalomkhankaso khona kwamashumi mina I don't regard myself as a celebrity and ufakazi there are people who are known more than me but uyayicheka le nto ukuthi abantu ba responda kanjani kule yanto leya ba responda to a point ukuthi ungazoyibuza ukuthi kanti wenzani labantu laba ngoba simbona njalo ku TV manje ngiyathanda amandla into ebekwe kuwena so engifuna ukukusho mfethu ukuthi njengoba ngivumile ukuzokhuluma namhlanje ku MPTV1 into enze ukuthi ngivume I said hey let me not be selfish yes I do have a following but there are people who believe in your platform let me not be selfish let me just come and just pour myself xoxa nje konke ngiyidiscover empilweni ukuthi thina sijaha ukuyokhuluma nabanye abantu but we don't have a conversation with ourselves you've got 5 best friends but you are not your best friend abantu babekushiya ibulale ukhohlwe kuyimela you've got 5 best friends nixoxa kuze kuphela 2 hours kodwa uhlula ukukhuluma 5 minutes with yourself mina ngiyenhle kwabantu mengokha ngikhuluma ngedwa sometimes ngize ngipractice ngifikelwe motivation kithi mina impi thola ukuthi ngikhuluma out loud umuntu athi uyahlanya angihlanyi I'm present within myself ayikho into ebhlungu ukuthi ube present eclubini uabsent within yourself upresent esontweni uabsent within yourself ube present kwi-gathering yabangani bakho uabsent within yourself uyisidumbu ufe uphila you understand into engishoyo ufe uphila so abantu abaningi banjalo ke bafile bephila abanye ba successful kungcono ubona iphara ulibona ukuthi life liphila ubone ukuthi ufile lo ubulawe yini kunomuntu osemshadweni awube ngixoxa imfihlo mfethu kunabantu abasemshadweni ba pretend ngathi ba happy bafile baphila because bayitshana ukuthi siyabona yabona ukubona wonke umuntu exaggerate ukubona uveze success yakhe la ku social media ufile phila ngoba ufuna uyitshela ukuthi siyakubona ukufa kwakhe ingakho esixina ngesuccess yakhe engazi ukuthi desperate ukuthi sibone asik ukompyutha nobani kangaka ukuthi wena every morning ufuna sibone iBentley yakho ukompyutha nobani kangaka every morning ufuna sibone impahla zakhe ezibizayo ukompyutha nobani kangaka ukuthi every morning ufuna sibone imali yakhe esitaki ingenxa ukuthi zonke lezi zinto unazo but they don't fulfill who you are within yourself because you are empty and you think these things will fulfill you that is why uzosibregela ngoba ufuna sikunike attention because you're lonely within yourself empty within yourself shuthi sibuya phi manje lento yokuthi impumelelo ukuthula emoyeni buti the greatest ingakho ngilinganise ngokuthi kunabantu abakipitile bengenamali bahlale for 10 years 20 years bekipitile okay asithi nje ngamabomu ngoba abantu ba interpreter wrong izinto bashadile kodwa bahlale lokushini emjondolo bathanda ne 15 years ingane zabo iphuma ema university mase kuthi laba banemali bawufuna umshado awulungi left and right uthola ukuthi leingane izu3 komama bahlukene abanye abalobola bawu2 kwangalunga why because they think that money will buy happiness and being a free soul being free within yourself being at peace within yourself that is the greatest treasure ifala ngaphakathi that is why ubona abantu abangashiyanga namafa baba rich babe successful babe nama generational wealth kodwa umuntu oshiywe namafa wonke awaspende within 15 days awaqeda wabhubhudla uthi because there is no peace here ifana nomuntu onenhliziyo embi mawungamnika u500,000 ngikakutshela ukuthi wenzeni kodwa umuntu onenhliziyo enhle ungamnika i1000 alisebenzise kuze kusala ushintsha kubuyisela ushintsha athi hayi ngiyabonga ngoba inhliziyo enhle inhliziyo yakhe iyadela yaneliseka ngiphatha kabi ke ngoba khona uTikTok manje TikTok ube yiplatform yomona ngiyawuthanda uTikTok ngiyawuthanda ama2K ama2K afika shintsha ialgorithm ama2K awanqeni ukwenza ama challenge emdanso ememjondolo wakubo uthi uyangena emcriticize athi hayi umjondolo abazali bami mina ngakabi nendlu ngisafunda uphashe iphashisa i2K uthi uzama ukuzoliqeda iconfidence ngoba wena uba nanto ethi
awuyigqaji wena ngokuthi uhlale emdondolo usufuna abanye abantu babe njengawe izinto eyishoyo awuyigqaji wena ukuthi ngobuwena awuyigqaji ngobuwena usufuna abanye abantu bafane njengawe izinto engishoyo ufuna abantu manje abanye abantu bafane njengawe manje i-social media siphenduka ama-platforms omona that is why abantu bakwazi ucreate ama-fake account bezobuya bezomonela umuntu why be-create ama-fake account bacasula nangu umuntu ephumelela ngendlela noma ngitshela into ey'mbili if uhlangana nomuntu okuthuka ungamenzanga lutho if uhlangana nomuntu okumonela ungamenzanga lutho inkinga ayikho nawe omonelwayo inkinga inayi awubekutshela kunabantu ababhekene nempi ngaphakathi kwabo thina sinebhadi lokuthi impi yabo bayikhiphele kuthina through umona nenzondo nokuhleba ngenxa yokuthi sibahlulile bona so sebefuna umuntu abazoyikhiphela kuye leyo mpi that is why ngithi ke wonke umuntu okunyanyayo ungamenzanga lutho okuzonda ungamenzanga lutho inkinga ayikho ngawe ungazoyibuze ngimenzeni usibani inkinga ayikho ngawe inkinga inempi yakhe nayo ngaphakathi and u-arrogant kunabantu asebethe eyami lokuhluleka okwami ngiyak-owna but manje kugcine beyi-problem kwabanye abantu mawubona nje umuntu ekhomenta aza-create i-fake account unempi ngaphakathi and enye into okumele siyibuke umuntu o-create i-fake account akuthuke kuyoba umuntu oseduze nawe lo buti ngoba ongakwazi ngeke aza kwenzele ngisho buti sikephi isidingo sokulandela phela usathane akayi-attack into angayazi usathane ingakho kuthiwa the devil doesn't attack what he doesn't know that is why mawukuthi uyazazi ngempela ukuthi unezitha ziyathuka mase zikubona usune mina ngikanjena-ke ngoba mina ngiyithanda imbono yabantu abaningi ngizwe angiyithanda imbono yabantu abaningi ngiyathanda ukubonisa but ngiyabakhetha abantu abangibonisayo mina nginesisho esithi I don't take a constructive criticism from somebody who have never constructed anything yabona mfethu kwawena ngeke uyithathe i-advice yomuntu othi lama interviews zakhe abasebenzi kodwa kwi-channel yakhe nama-followers awu-2 ngeke ngiyibone leyo nto leyo uyithatha kanjani i-advice kumuntu osahlulwe ukuba nama-followers angaphezu kwawakho ngize ngithi buza kimi wena i-advice mengathiwa kufika o-MacG ungama uyithathe i-advice ngoba unayo i-evidence yento asebeyenzile impela manje-ke la empilweni abantu i-social media ukube mhlawumbe kuthiwa ufaka ucreate i-account kuthiwa faka ama-qualifications baningi abantu abangaba banayo i-social media inkinga kwi-social media kungena nabantu abangaphiwanga ubuhlakani yingakho befisa ukukhuluma ngisho bengaphiwanga ubuhlakani bafuna ukusounda good ngisho bengaphiwanga ubuhlakani sekunikwa ithuba lomuntu usenikwa ithuba lokukhuluma umuntu ongafanele ukukhuluma now that is why ke uze ufica abantu benza i-content begxeka umunye umuntu ngokuthi uphila impilo eyifake uhlangana nakho why ukhathaza umuntu ophila impilo eyifake usanotaku lakho why ukhathaza ukuthi umuntu uqamba amanga usanotaku lakho ingenxa yokuthi unempi kwawena ngaphakathi yokuthi la manga akhe ayamsebenza awume ngitshene phela ayikho into ecasula njengokuthi ubona umuntu ephila impilo amanga kodwa emsebenzela manje uyabuka ukuthi wena uyasaba ukwaphila la manga amsebenzelayo usubona ukuthi imcriticize zama ukuyisa lento yini abantu babe nesibindi sokudicilela abanye abantu phansi babe ngabi nesibindi sokukhuphula umuntu sokuyithuthukisa bona people are comfortable with being nobody so mina nje ngusicelo mina ngiphila ngaleso sisho that is why ngibakhetha abantu engisondeza kubona shuthi manje masibuyela kulento khona lapha esengifuna ukuyilanda khona yes sir uma uthi makufika uMacG mina enginika umbono kumele nguthathe shuthi sekubuyela esizulwini esithi indlela ibuzwa nantsike lento ke kwabaphambili yabona leso sisho leso ngiyasithanda bhuti wahlakanipha umuntu owaqhamuka leso sisho sithi cha sengibuka ukuthi ziningi izinto lokho uthi izulu sithi futhi izulu kwakade sidala izwa wahlakanipha umuntu owathi indlela ibuzwa kwabaphambili mina ngina 32 khona ubabona 50 onganawo ngisho 2 room akanawo 2 room hayi ukuthi akasebenzi uyasebenza imali uyiphuza utshwala unezingane uyazalisa kodwa yena indlela ngayibuza kumina ngimncane kunaye ngoba akashonga ukuthi indlela ibuza kwabadala ngoba kuyenzeka ube mdala ube ngemuva kunezingane efethe ezondla imndeni yazo ngo-NSFAS kunezingane ezondla imndeni yazo nama-siblings ngo-NSFAS kunomuntu osebenza ekhampanini uyahola unemoto kodwa akondli wangabuza emfaneni ofunde e-university uthi kanjani indlela ibuzwa kanjani kwabaphambili hayi abadala wahlakanipha izulu sidala izulu buti so mfowethu into engifisa ukuyisho nje ukuthi ayikho inkinga engenaso isixazululo ngesingisi kunabantu abawu2 kunama pessimist kunama optimist
ngesingisi angikwazi ukubabeka ngesizulu I-pessimist njani ongezwa noma ophikelelayo umphikeleli ufuna ukuyichaza i-pessimist ngichaza nje in simple terms i-pessimist umuntu obona inkinga kwisixazululo i-optimist umuntu obona isixazululo enkingeni yeah i-pessimist njalo uma umlethela ama-solutions hayi faka i-CV mfethu uzoqashwa qashwe kuphi khona sekwaqashwa ngemali sekwaqashwa ngokuthi sekwaqashwa ngokwazana awume ngitshela ama-pessimist baningi abantu abangafundi namhlanje hayi ngoba iy'kole iy'khala zazingekho abafundi ngoba bathi bona iy'khala zikho uma uthi uyahlehla waya ku-apply ngatshelwa ababuya khona ukuthi azikho iy'khala baningi abantu abangasebenzi bathi imisebenzi ayikho abakazi bayofuna ngoba bahlezi bebona inkinga kwisixazululo bahlezi bebona inkinga uma ungena la kwi-social media khona abantu abakhubazekile mfethu abangenazandla benza izinto ey'nkulu khona lo ongenamlenze ongenay'ngalo motivational speaker uNick Nick yena Nick something ngiyambonela impela lo Nkuzimalanga leyo Nkuzimalanga can swim angikwazi ukuphukuta mina uphukuta uphume ngani you know why because inkinga ungabi nazandla no limbs no legs no limbs kodwa kuyena uthi mina isolution yami ikhona shuthi lento engaphakathi buka ke manje masibuyela ku Oscar Pistorius kwaba kanjani nephupho lokugijima enyawo engenazo already you understand bahlula abantu angakhompyutha ngisho nabantu abanazo inyawo abahlule la ngicenge imfihlo mfethu soldier is a state of mind bathi ma une laptop i-laptop yakhe useless i-software mayingekho updated kanjalo ma umuntu ubuntu bakho bu-useless if ingqondo ingekho that is why kuthiwa an absent mind makes the body to be a victim of an absent mind hamba ubheka bonke abantu ingqondo zabo abangayisebenzisi bayigqila kanjani abantu besifazana abangayisebenzisa ingqondo bayigqila ze sex bayigqila ze soft life bayigqila zayo yonke lento ngoba ingqondo ayisebenzi ingqondo ayisebenzi umuntu wesifazane nje who is not willing to use her mind uba isigqila sabantu abanemali uba isigqila sabantu uba isigqila socansi azayincoma umuntu athi mina ngimi emgaqweni angisona isikhebereshe kodwa uyakheberesha kwi-social media abantu bamfuna ama-notes left and right ngoba bezomthumelela i-airtime ngenxa yokuthi ingqondo awuyisebenzisi le-notes sifuna izinto eziza kalula and senento engishoyo sifuna izinto eziza nomuntu wesilisa bakhona abantu besilisa la abanye abekho gay kodwa balalwa ama-gays because ingqondo abafuna ukuyisebenzisa I'm not against gays but ngizama ukukhuluma ngomuntu ongayisebenzisa ingqondo baningi mfethu uma ungena la kwi-social media bachomelana ngamagutsho of 15,000 unengane why don't you create generational wealth yento abelungu abasishanga 3 years to come igutsho leyo oyigqokile will be valueless ingane yakhe yobe 16 le mali lema ungayifaka manje invest for 16 years abantu abazi ukuthi kune simple interest kune compound interest kodwa abafundile esikoleni but lezi zinto kubona zisho lutho ba research ngogusha webhuti hayi manje mina bafana bethu ungakhava la ubani ocomputer nawo nje ayipheli kogusha webhuti izihambi iziyophelela lapha emabhinqeni iqasulo zo 4,000 athi umuntu ungakhava la ngeke ugqoka nje usondliwa unyoko kusho umuntu lalela asicompete nawe lathini asicompete lo nyoko othi ngeke ngigqoke kanje ngisondliwa uyena lo nyoko ungondle ngaze ngaba mdala ngimngaka engasebenzi edayisa ama-aphula wena uhlulo kwakhela unyoko umuzi ugqoka isicathulo sika 3,000 4,000 ama-blocks amangakanani lawo an absent mind makes you to be a victim of izinto phela lento ethi fashion mfethu ngifuna ukuvulela elinye ipage leli gama elithi fashion liyi-acronym ethi fools are showing high interest on nothing ma ubona abantu bachomelana ngempahla just know those are fools who are showing high interest on nothing ma ubona abantu bechomelana ngempahla just know futhi njalo ukusonka akusho ukugqoka impahla ezibizayo ebhuti kusho ukufaneleka sokhuluma ngelinye ilanga leyo nto sisekingeni ngithanda ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi lama videos wafaka kwi-social media so nje basixova indaba umuntu uzoyiphikela uyaluma la mnoshukela ngakhona umuntu uyatapuna lokho kumsebenzela uyotapuna lokho ngiyathi kodwa into engicela ukuyisho ungasidayisela isithombe samanga asinendaba nawe ngoba lamanga osidayisela wona ayophenduka ijele lakho azoxaka wena into eyodinga ukuthi kukhiphe kulelo jele ukuthi iqiniso into enza ukuthi abantu ubona beboshwe amanga kangaka it is because they are not willing to pick up isikhiye seqiniso bazikhiphe kulelo jele
kunentombazane esiqome ka-15 within the space of 1 year ngoba ithi nje mina ngisoze ngasebenzisa imali yami ukuze ngiyithuthukise kufanele kube khona indoda ekhokhayo ukuze kibe right manje ulalwa left and right unezifo za lifetime wenza ama-abortions but wenza ama-abortions left and right ngoba ufuna ukuthi nje usafuna ukuba within the standards but ngifuna ukukutshela the day you decide to settle lonke lolu thuvu bulikaka mhlazana usathi ufuna uphilisa of life kuyokunukela kuyofanele uliphiphe kodwa isikhathi siyobe sesisincane ingakho ngik-avoid mina ukuhambe ngenza i-mess around anginayo ingane not because nginganayo bengasicausa but ngi-cautious ngoba mina ngifuna ukula ayikho into ebuhlungu njengokuthi uthole umuntu ungayisebenzisa ingqondo nilala embhedeni nivuke seninomntwana nihlukane kanti wathola uhlanya livele lokupost ukuthi le nje ayondli ngobani wasuke wafuna ukuyikhohlisa ngamanga uthothi njalo uvalwe uyena ukuthi mhlawumbe uma ufuna izinto zokuba i-part and parcel yengane uthothi uyena okuvalile athasuka mawuthi nawe uthi uyahlehla bese kuthi nimbona nje umphumela phela bhuti umphumela edrive mawufuna uba udriver uqala ungena emotweni ungena emgaqweni yonke into nama steps thina siseqa ama steps phapha hayibo abantu beqa ama steps la ngaphandle baphapha mase kumithisweni ukuthi konje owakabani sibona only to find amatshene mfethu ingqondo yokucabanga inhliziyo yokuthanda umphambili wokuchama ufuna uyizwe lento le ingqondo yokucabanga inhliziyo yokuthanda umphambili wani okuchama abantu bathatha ingqondo bayifake kumphambili inhliziyo bayifake la bathande ngengqondo bacabange ngomphambili that is why mase bevuka embhedeni bavuka inhliziyo empty uthanda lokho ngoba belula ingqondo masiyabuya seyizo occupy indawo yayo ithi angikaze ngikhethe umuntu mina angikaze ngimkhethe lo mawusuthi uyayizama uyiforce inhliziyo ithi inhliziyo ayiphakela uthi uyawubheka umphambili wakho ithi mina ngathulwa ingqondo ngoba ingqondo iyona activate imizwa sekubuyela engqondweni empty ke manje sekubuyela engqondweni empty ukuthi sekufanele ubhekane safarisheke ke manje ngabe ngitshena imfihlo ke ngifuna ukukhuluma nawo wonke umuntu onengane ukuthi ingane ivela kuNkulunkulu kodwa ama outcomes okulala kungakabi ready noma ngathi ingane ivela kuNkulunkulu uyobhekana nawo uNkulunkulu akamlamuleli kumuntu uyazi uNkulunkulu mina ngiye ngicabanga ukuthi kwanje uNkulunkulu ufike sithandaze thina Nkosi ngicela success angakuniki impumelelo umfundekele uNkulunkulu kanti uNkulunkulu kulindile ukuthi yabona thina ngiyentshena abantu ukuthi mawuthandazela ukuphumelela thandazela uNkulunkulu akupha amandla ukwazi ukumaintain impumelelo ngoba izinto ezimbili engafanele i-energy yakho uthandazela ukuphumelela ayifani ne-energy yakho maintain impumelelo that is why umuntu athandazela ukuwina ilotha ayiwina phele within a day because akayithandazela energy yokumaintain ilotha othandazela imvula kumele nazo-ke ngiyayithanda mawuthandazela imvula indlu yakho yakhiwe kuphi musu ukukhala ngeyikhukhula kodwa ucela imvula before ucela imvula hamba olungisa ifoundation yakho ngoba uNkulunkulu uzokunika lokho ukuthandazelayo uNkulunkulu uyakwazi ukuthi okay ake ngimnike lento ayifunayo njengoba elala kanje ngayisebenzisa icondom ake ngimnike lento ayifunayo uyithola ingane awume ngitsheneke ukuba unfair kwabantu nokuba unfair kwezinto la emhlabeni esiphila kuwona ufike ulale nomuntu wesifazane umuntu wesifazane athi angiyifuni ingane angezi kuwena zokutshena ukuthi angiyifuni ingane ayi-abort enze i-abortion kodwa thola ukuthi uyithanda ulimale njengomlisa but istory siyashintsha mase kuwumuntu wesilisa olala nomuntu engayifuni ingane uma sethi ngicela uyoyikhipha ngoba ngingakabi ready owesifazane eyifuna athi angiyenzi le nto my body my rules uma sethi owesilisa ngoba-ke wena your body your rules uthi uyayifuna ingane cela ungangihlanganisi nayo ngoba mina ngicelile ukuthi angikho ready to ubaba mase bethi ulalelana ungayisebenzisa icondom uma ungekho ready ubaba kanti besalela ungicupha ngengane yini 1 number 2 kanti kahle yabona mfethu kufanele iqinise ngifuna ukukhuluma liyalumela lona ngiyaxolisa uma kuzo offend kumbukeli kwi-sex mekwenza kwi-sex abanye baze balibuyisele imeliphuma kodwa mase kuhlukweni athi wena wawungishelela ukuzongilala as if wayingabenefit mhlazana kwenzeka i-sex ngiyaphi ngalento engiyikhulumayo abantu abafuna uku-accounta for ama-actions zabo mase bebhekene nenkinga sebegaxele waqala washift iblame yabo mina ngithi noma ngihlukunyezwa mina ngifuna ukukutshela ngahlukunyezwa umuntu mina angicasukele umuntu ongihlukumezile ngicasuka ukuthi ngimnike kanjani intuba yokuthi alithole ithuba lokungihlukumeza ngoba I'm always cautious yabo ngimnike kanjani leyo nto because I'm always aware because once you are able
to point your fingers ukubheka ukuthi mina kunje yipi I'm telling you ngeke usho ulimale kalula empilweni but njalo mawulimala ublame abantu khuleka usazolimala khuleka usazohlala ulimala no ay mfethu ihlamaningi esake namhlanje yazi nanokuthi into besizele manje kodwa ke ngifuna usidayisele lencwadi le siwumphakathi kwenzakalana ngifuna nombukelo sekhaya uthi ukumchazela kancane ngale ncwadi le alright no mfethu abantu abaningi bayasazi istory sami la incwadi ithi I was raped and you were born ngathola iletter mfethu umama esoshonele 2006 ngathola iletter u2008 ibhaliwe ukuthi ngazileka kanjani kwangasiyi letter ende kwakwa sentence awu4 ayefundeka kanje elokuqala lithi my son mawuthola le ncwadi izokukhulula emoyeni elesibili lithi izathu esenza ukuthi ngakwazi ukuphendula njalo uma ubuza ubani ubaba wakho ingenxa ukuthi ngadlwengulwa wase wazalwa lesithathu ngazama ukukhipha ngenyanga ha5 kodwa ngahluleka ngoba ngithi abortion ngabanjwa as a result mase ngikuzala awuphumanga ngenyawo kodwa waphumanga ngekhanda kodwa waphuma ngenyawo elokugcina isentence lalithi isibongo sabuncubo leso sisebenzisayo akusise sakho futhi akusise sami kodwa sesitepfather sami okusho ukuthi uma washo nesebenzisa isibongo sesitepfather sakhe namhlanje ngisafisa ukwazi ukuthi uma wayo wakabani sokusebenzisa isibongo sendoda engayazi so but ke asikho ke lapho kodwa nje ukuthi angifunanga ukubhora abalaleli ukuthi sesiyamazi uzokhuluma ngesizwe sakhe but yenza ukuthi makuthi abalaleli bayafuna ukujulwa kujulwe ngalesi story mhlawumbe sibukele sona sebeyongena kuma comment section ema pages akho ukuthi awumbuyise specific noma bashiye imibuzo mina zobe sengibuyela imibuzo obusuyifunda wena ukuthi hayi uthe kule video elandelayo usibana nabuzo 1 or 2 not 3 kanje so sicela uyiphendule hayi ngempela singakujabulela ukuthi ubuye for part 2 ngoba konke engiyibhalile la khona story ngifike ngapost incwadi yakho on Facebook ngaposta yonke into engikutholayo ukuthi baningi abantu abazaleke ngendlela yakho angazi noma bona bake bakuthinte nabo bantu lapha kunenye insizwa lapha ekuthiwa yazalwa kodwa yona yazalwa umama nobaba abazalwa umama wayedwa ubaba wayedwa shuthi zelamani lensizwa le yathi mayikuthola lokho emva kwa 2 weeks yayibulala wena wakwazi kanjani ukubhekana nezinto ezinjengalezi uma ungasichazela nje ngalo 2 weeks wakho uyitholile leyo ncwadi leyo asiqale lapho mhlawumbe ngizoqala emuva ekugcineni kuyimanje ngalo ubhuti okhuluma ngaye abantu bayakhohlwa ukuthi umuntu onikeza abantwana akusiyo umuntu uNkulunkulu kungaba yichilo ukuthina ukuthi balalane baba fowabo kubhuti nosisi kodwa uNkulunkulu ukwenza kwakhe indlela zethu lize lithi zonke indlela zakhe ilungile yabo ukucabanga kwakhe akufani nomcabanga ngayithi yabo ukwenza kwakhe akufani nokwethu so mina ngithi ke I'm not a product of man but a plan of God khona phela ngifuna ukuya khona ke manje uyonginamana ngishaya umbukele ekhaya nawo lo mbuzo ngubhalile kunjani ukuba ngizothi escape plan ake sithi siboshiwe sifuna icebo lokuphuma kodwa ukuze siphume la kunomuntu ekumele simfake ukuze siphume la futhi wena uyinto edaleke kanjalo mhlambe singasho kanjalo futhi wena ke kunjani ukuba umuntu onjalo kuba yicebo likaNkulunkulu no wena futhi konke ngizokunderstand sound kunezinye izinto mina engibuye ngayi understand engakwazi ukuyiphendula mina mfethu ngihlukunyezwe umuntu ngibona ukuthi uyangilimaza kodwa uNkulunkulu avela ngiphe nje amandla ukuthi ngingakwazi ukufila lobo buhlungu lobo but mase ngikwazi ukukhuluma ngabo so ngizama ukuthi inkinga eziningi izona edetermine ukuthi uthunyiwe ngoba kufana ne-hose pipe amanzi axishwa kubona kakhulu yabo kodwa kusuke ngathunyelwe kubona so ithunyelwe imbalini ukuthi wena ukuvuleleka kwakho maningi abantu abazobenefit yabo lento engisho so ngiya ekuthenini ke ngifuna ukuyigcizelela la ngoba ngifuna ukuyirobha kule abalale u2 weeks was devastating yabo ngeke ngabhala ebusuku 11 ukuthi ukuzama kwami ukucommit suicide ngokudla amaphilisi ngalezi ayikhathi nakho kwalidele ekuthenini into yokuthi ngabathola abantwana inyuki isize leyo ukuthi ngaye ngakhahlelwa kwanyuka inhlamvu yabo so ngizama ukuthi yayi devastating yabo but mfethu ngifuna ukuqambela amanga ngisahluleka ukuyiphendula lento yokuthi mina ngidalwe kanjani ngoba mfethu ngifuna ukuqambela amanga yabo mina ngingabhekana nenkinga mina ngiyenza motivation uthola ukuthi ngireach 1 million views kade ngikhuluma ngento ebengibhekene ngayo so ngibona ukuthi njengoba sengidlulile kuyona uNkulunkulu wenze ngamabomu befuna ukuthi ngidlule kuyona mase ngikhuluma ngayo ngoba la empilweni ubhekene nento ezothuba for sesivala ukuthi konke okukhuluma ngakho just know uzobhekana nakho
but konke obhekana nakho just know ukuthi uzokhuluma ngakho. It's either the two. So ungakhulumi ngento ongekho ready ubhekana nayo. But ngiyacela ungisize ukuthi yonke into obhekana nayo ufike ethubeni lokuthi ukhulume ngayo. Ngoba uNkulunkulu bekwenza ukuthi ubhekane nayo ukuze umuntu ongenawo amandla yabona ehlathini mekufika isiphepho. Yeah. Umoya ushaya kakhulu izihlahla ezinde. Ezincane ziyasizakala ngoba ikhoseleke ezinde. Ukube bezingekho ezinde ezincane beyosheshe zife. So that is why ivunguvungu ifikela abantu abanjengosicelo ngoba zizokwazi ukumelana nomoya ukuze abantu abancane ngokomoya nongomqondo bakwazi uma sebebona ivunguvungu eshaya usicelo basizakale ngazo. Shuthi kahle ubekelwe ukuzoba ubonda ebantwini singasho njalo nje abangeke bekwazi ukubhekana nezinto obhekana nazo. Singasho njalo. Yingakho ngathi mangizwa wena ukhuluma zonke izinto engangibhekene nazo ngavele ngaba yibhubesi kuzona kade ngizizwa ngiyikade ngaphansi kwazo. Igama elithi fear i-acronym ethi false evidence appearing as real. Igama elithi fear mawunokusaba nje empilweni mawunokusaba ukuthi mengilahlwa labazali ngizoba yini mangahamba la ngihlukunyezwa khona la ekhaya ngizoba yini ifear leyo yayizinto eyishoyo ifear kodwa ithi false evidence ufakazi obuyize obuziveza njengeqiniso akulona iqiniso ukuthi uyisahluleki kodwa wena ubona ubufakazi obuyize ukuthi ngoba uhluleke ukuphasa umatric usutshenziswa usuyisahluleki awusona isahluleki. That is false evidence. Usuphila kwifear ukuthi angisabuyele esikoleni ngoba ngifeyile umatric kuyize ukuthi uyisahluleki. And the law of attraction izongena bese ukuhluleka. Okay. So you attract that and uhluleka kakhulu. Yeah. Angidelile ngokudayisa lencwadi. Okay. Mfethu ngiyacela mfethu ukuthi abantu bake bayithenge lencwadi. Yeah. Izokhuluma kunabantu abazali ushilo nawo nabazali ababili mawukodwa kuye ekhaya nani. Kunomuntu angimsoli umuntu othi ukuhlupheka kwakhe ukuthi akayiphathi iPhone because nayo uzalelwe kuleyo level angimsoli. Kodwa ukuze understand impilo la ufana nomuntu ongena egarage ukuthi ake ngirefuel ngoba yami indlela isayini. So ngiyacela nje ukuthi abantu bake bayifunde nje lencwadi because mfethu ngizokutshela mina i-rape is not an easy thing. Mina ngizokutshela ukuthi mina ngixoxa ngokuzalwa kwami angixoxi ngobhlungu bomuntu owangizala ngoba angiyazi pain yakhe. You understand that? So ngikwakhela isithombe yabo abanye balahlwa abazali babo yabo abanye bayabaza abazali babo kodwa abazali babo abafuna ukubatshena iqiniso ngoba bababo uningi. So if you need the navigation kahle this is going to give you navigation ukuthi where to from where you are kwi point of confusion yakho from your point of confusion where to from there izokunika lokho. So ngiyacela ukuthi ababukeli bakho bangisupporte kakhulu bakwazi ukuthi bayithole. Before ke manje sengikudedela ke manje ukuthi mawusithola into enjengalena ayidedeleki. Ngesikhathi ukhula before uthola incwadi ayikho yini into ezimpawu mhlambe ngabe komakhelwane noma mhlambe abomndeni eke yavela mhlambe evezayo ukuthi wena umuntu owatholakala kanje noma mhlambe inhlamba osuthi mawucabanga ukuthi hawu lo muntu wayesho ukuthi like abantu abadala nje nezidakwe endaweni uthi ikhulumela nje siyayihliphizela wawungakaze uzohlangabezana nenkinga kanjalo. Uma wami ngiphi igama elithi nguSikhosiphi ngalithola sezoshona ukuthi lisho ukuthini njalo uma ngihamba naye se-town abantu bambingelela ha ubusi unjani wayethi hayi sikhona mesithela lo muntu ayikhulumele yona sikhona sikuphi sikhona sikuphi lo ngiyibuza what is going on, what is happening. Osisibame bevakasha yakababa wakhe lemnani ngangisala manje and then angangibuza imibuzo eminingi but uyazi kaZulu ingane ayikwazi kumele abantu abadala ibuze imibuzo awulutho awukwazi kodwa kukhona nje kwakunotice but ke I think kwakunzima ukuthi ngingamconfront uma ngoba ngangibona usizaye phila ngaphansi kwalo. Wahlakanipha umncane mina ngahlakanipha ngimncane futhi angifuna uqambela amanga ngahlakanipha ngimncane yabona into engishoyo. So yeah nanokuthi ngiyaxolisa uma wayethi mengishaya wayekhuluma amagama uthi mina ngizwisa ubuhlungu ngcono ngivele ngikujikijele ngithathe zonke lezi impahla ngijikijele emgaqweni unqunu ubone uzoxoshwa bani. So ngangiyibuza ukuthi leyo nto isukaphi yabo leyo nto isukaphi. Baningi abazali aba inflict pain ingakho ngeke ngithi mina kunabantu la abanqaba ukuhambisa izingane kuba babazo ngoba babazo babazo usubuhlungu manje usuthatha lo buhlungu wabizo babo wengane yakho usubukhiphele enganeni yakho ayenzi leyo nto. Ngiyacela ungayenzi leyo nto ngoba le ngane izokhula nepain nayo
zoyithatha le pay idlulisele enganeni zayo. Wenza kanjani ukuthi ugcine ungawelanga ezidakamizweni? Mina ngigwala bafo. Ngigwala nje sidalo. Ngigwala. Ngiyayisaba nje izinto yabo. Uthi ngo-2006 kuya ku-2009 angithi wahlala emgaqweni. Yeah. Ila yazi kunabantu abaningi and ngiyajabula ukuthi ufike uzokukhuluma lokho. Kunabantu abaningi abahlala emgaqweni ngaphandle kwezidakamizwa. Njengoba uke wakusho ekuqaleni ukuthi abanye bakhishwa izinkinga ekhaya. Labantu uma befika emgaqweni kugcina izidakamizwa kuyiyona into eseduze nabo ukudlula yonke into nanokuthi bayisurround ngabantu abasezidakamizweni Xocisa lento mfethu ngixoxile ema TV. Yeah. Ngifuna ukucacisa nje ngoba ngifuna ukuyifaka iclarity. Yeah. Mesikhuluma ngento yomgaqo. Yeah. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ukuhlala emgaqweni ilo ukuthi sikubona uyiphara la Yeah. ulele ngeingubo engcolile la. Yeah. Uyazi ukuthi khona abantu mfethu abasebenza ko Starbucks. Abasebenza la eFlorida. Yeah. Basebenza kuma restaurants. Basuke Eastern Cape. Aba-afford ama-rent asebenze imini yonke ebusuku uyogada iy'moto ufake ibhibhu wena utshetha usetohweni kanti indawo yokulala kanayo so uma saxoxa ukuthi ngangihlala emgaqweni ungamkholwa ngoba wazi ukuthi wena ubesebenza kuphi e-Starbucks. You understand? Yeah. So mina my own definition of umgaqo ngangithi mengiphelelwa indawo ngiyithole mhlawumbe kuleyo 2 days 3 days ngumuntu ohamba ehla enyuka. You understand into engishoyo? You understand? So mina uma Mkhize ushona Mkhize. Yeah. Ushona Mkhize ngiyamhlonipha ushona Mkhize. Cowabe kahlala. Ushona Mkhize uma ka-Andile. Uma ka-Andile ube nezikhulise group. Ngiyakhumbula isebenza ngapha koMlazi. eMlazi Baker. Yeah. Mina mfethu bengilala ema-truckini aseyikhulise. Ngakho i-relation mina ngiyakwazi ukwakha ama-relationships. I know how to build relationships ngifundisa ukuhlupheka. Ukuzehlisa ukuncenga abantu umenze umuntu asithenge istory sakho. Mina when it comes to sales but if you want to promote your company or whatsoever, talk to me because I've got strategies. I'm able to sell an idea. Mina bekuthi kufika i-security elisha ngoba beshintsha ngibona ukuthi sengizophelelwa indawo ke ukutsa kulama truck. Yeah. So kufanele ngicreate conversation. Ngiyaphila abafethu. Hawu umfethu lo kade ekhona izolo useshonephi? Hayi angazi ngiyafika. Njengoba ufika qhawela ngiyaxolisa uphazamisa emsebenzini owakuphi wena nani? Hayi ngizofika late ngizokuchecka ngoba yabo ngiyazi ukuthi bayahlupha abafana bala. So ngizofika nje ngizokutshela yabo umuntu abona ukuthi uzongenzela umsebenzi belula lo. Wakuntshontsha amabhara la kuntshontsha amafosha lana. Hayi uthi angiyimpi abantu ababentshontsha ngoba bezama ukuphila. But nami ngangicreate sami story nami ngangizamele yami indlela ukuthi angigcile ngilalile lapha. Mfethu ayi ujampile manje. Into okuhlala iswelekile manje la. Gcine ngilala lapha ya. Bazi ngamfaka incwadi yami ngichaza lelo daba ukuthi if it wasn't for izikhulise group kama Mkhize. Wathi umefika ngeemoto zakhe eziyingozi ezokwenza i-site visitation ayingitshena kusa ama security exercise kuzofika uboss yabo so ungabi around kuze anganotice ukuthi kwenzakalani yabo into engishoyo so nje kuningi mfethu kuningi mfethu uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga kakhulu mfethu. uNkulunkulu akubusise. Le ncwadi ngiyayithenga. Imalini? Iku-200 mfethu. Awu madoda 200. Abantu aba-outside iDurban bayithenga ngo-300 rand. Yeah manje umuntu sengiyami le bafo sengiyami. Ngiyabonga. Mfethu manje uma ufuna umuntu afuna incwadi yakho kumele kufonele kubafo 073 Yeah. 572 5633 073 572 5633 but ke ungangilandela kuyo yonke social media mina ngiyayicheckela ngama inbox wami ukubona nje manje ukuthi kuyisiphithiphithi kanjani nala manje ku WhatsApp wami yabo ngiyayicheckela ama inbox yabo ngiyayifona kumanje yabo into engishoyo so nomuntu ongibukela uzoloku exake ukuthi akaconcentrate le because ngizama ukumultitask yabo into hayi kodwa iqondile into yakho ngisho uthi jab before nomunye ukuthi mayithi jab before umothi hayi uselahleke nalapha kulento esikhulumayo no ngizomela ngifune ipeni kulo yasesukuze uzongisayinela bafo cha bafo sibongile ku Facebook usicelo motivate TikTok sicelo motivate Instagram sicelo motivate no mfowethu uma khona imibuzo abantu abanayo siyacela beyibhale ngaphansi uma ukuthi mhlawumbe kunezinto engingakozanga ukuthi mina ngiyibuze zibhaleni ngaphansi niyibuze nithathe inamba kaBhuti bafowethu nimfonela hayi thi nifonela uprofessor nifonela uBhuti ngoba ishilo nje inamba futhi ngizoyifaka kwi description inamba yakhe ungene ubheke lapha ku description ye video ubheka ama number wakhe o Facebook bakhe nizokuthola konke lapho siyacela ke bafowethu ni support incwadi niyithenge bafowethu ihambe ukuphila lokhu ngiyasaba kodwa lokhu ngiyiveza nje ngoba bazosebe restrict abelungu banokwa restrict ama video mabebonke enjani sibongela kakhulu mfowethu nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba leyo umuntu omemeza ngathi yakhalalila
uthi igula likaJama lichithekile awunina bakamBhudu bomvu njengegazi awunina bakashishiliza ngeke ngisasho sicela ukuthi leyo ndlela elimaholo limhlabe limbhedule awunina bentule bantu ngodonga kwela kithi le kwaBheka uZulu siyabonga musubukwazi wafika la okusho ukuthi sidla amaningi esakeni mangabe uyaqala ke kuba ingxenye yohlelo lethu ngalesi siqephu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele wakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma kunesinye isiqephu esisiposayo izokanqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese uyitholela isiqephu sangalelo suku le ingosi iHow I Ended Up in Drugs engaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza malunga nanqo nokuzama ukuqashisa umphakathi sibhula umlilo lapho ungakafiki khona sivala imbobo yongena sivula eyokuphuma uma ungosifazana ungena ezidakamizweni definitely sho ngiyafunga ngiyabheja uzodayisa ngomzimba uma ungowesilisa ungena ezidakamizweni ngiyabheja uzokweba maweba uzoboshwa noma uzoshawa it's either uyafa noma uyaboshwa mawungosifazana kunabantu abafika bedlale ngabantu abasezidakamizweni bebathenga kanti bayobabulala kunentombazane nje yathi circulator ku social media abayikopolota amehlo bayishiya bethi bayibulela kodwa ngenhlahla yasinda so angicabanga ukuthi ukhona umuntu ongafisa ukuyithola eseyisisulu salezi zinto engikhuluma ngazo ngakho ke kubalekile ukuthi sigweme izidakamizwa siyabonga kakhulu nokuthi umfoka Mncuba afike namhlanje ekethi kwayidluli leyo ukuthi izidakamizwa might be the solution to you but they might be a problem to others your family your children your friends so abanye bayibhema ziyi-solution kubo but while they are creating problems to their loved ones and kufa kakhulu umndeni kunomuntu oseyidakamizweni so nokufonelwa nje omama kahle kahle nento ebengade ngikubizela yona sicela ukuthi uthi uzothinta omama abanengane eseyidakamizweni but lokho kukhulumile hayi mfowethu ugeqa amagula mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu hayi siyabonga nisale kahle nina bendlovena amandla